Njengoba ubona ke mbukeli kusekhaya la kwaMai Mai bekuvakashe khona ke uJobe intatheli indaba ze-SABC impunga neingweve sithole lapha zithi kade zayazi le ndawo. Mina ngiyaze ngo1960 ngiqala ukuzala semncanyana ngilethwa ubaba ngivakasha. Nansi nalensizwe egqoka ugodo ishaya iyayibhika. La ikhaya yikhaya labantu bonke. Njengobona nje kugcwele kakhulu abantu abasha. Abantu abaningi kakhulu labasha. Abanye abantu sithola bafice lapha bathi leli ikhaya lawo wonke umuntu. Awubuke nje mbukeli leli iphofukazi la kwabo. Isiphalaphala siqoba inyama la kwaMai Mai kwazise iphango alisayibekile phansi. Lapha ke bekubuye kudayiswa izinto ezakhiwe ngezandla njengoba ubona nje liningi talente kwaMai Mai. Mbukeli le ndawo yakwaMai Mai ivuleleke kunoma ngabe ubani. Siyaqhuquzela ke nawe imfundo yendaba manje ngongacosha ukuthi uvakashe la kwaMai Mai mangabe uqeda ukufunda indaba uyobamba amaqathaqalazayo nanguza kwenu uJobe ubuya khona uthi bekungemnandi